Sekuzwile konke sekukhulunyiwe okuningi, siyazi ukuthi-ke leli siphumankulu seliphelile. Liphele-ke golokoqo, belibuhlungu kakhulu, belimuncu, belilibi. Bekade isimo singemnandi emndenini, kubalandeli, kubathandi bomculo wamaskandi, iy'nhlaka ey'hlukene ey'ningi. Bekade kufihlwa insizwa laphana uSicimbi Nkosi wamagcokama yaseMsinga. Kodwa kukho konke lokho kade kwenzeka, kube khona-ke abantu-ke ababoneke into ethize, into-ke kade bengayinakile yase-ke iyavela emehlweni abo. Babone ukuyimisela kaKhuzani, babone ukuvela kwabantu abaningi, uxhaso ukuthi bespend isikhathi sabo ukwaza sure ukuthi bayavelela kuzona zonke izinto ey'dinga nje ukuthi kube nemali, ey'dinga ukuthi kube iy'memezelo nakho konke nje obekuzosiza umndeni. Omunye walabo bantu labo uKhuzani-ke, uMr Mpungosele, umnumzana, umuntu omkhulu. So kukho konke abantu okuhle abakushilo, abamncomile, abamthanda kakhulu, abamncomile, nabangamthandi, nabangamlandeli bamncomile, bakuveza-ke nasemngcwabeni kwakhulunywa nangaye. Konke nje kade kwenza uKhuzani bakuvezile, akufihlwa ngalo. Kukho konke-ke lokho siyakubonga ukuthi bekurealize ukuthi hhayi usebenze kakhulu, wayemisela ukwenza sure ukuthi izinto zihamba-ke ngononina-ke. Nalapho bekuzovela khona izinto ey'thize mhlawumbe ezogcina zibukisa kabi-ke i-situation-ke kuvaleke kungasabonakali. Sikubonga kakhulu ukuthi konke lokho kwenzeka. Kodwa-ke akukho suka-ke lingenasici-ke bafowethu, noma ungenza kahle kanjani-ke uyohleli kunomuntu, uyohleli kunabantu, uyohleli kunohlangothi oluyohlala lubona ichashaza kuwe-ke. Kukho konke okuhle uKhuzani akwenzile, eyimisela, spend isikhathi sakhe, enza sure ukuthi abantu baba-updated ukuthi i-process ne-procedure ihamba kanjani. Khona-ke abakubonanga-ke lokho. Kunabantu aba-comfortable ukuhlala ko-TikTok, ukuhlala ko-Facebook, ukuhlala kulama-app ey'motweni zabo, ey'ndlini zabo ezinhle, bebe-comfortable ukukhuluma, bekhombe amaphutha abona yibona bodwa, amaphutha bona abangabe walungisa, amaphutha anenzondo bawakhombayo, kungesikhondo amaphutha angempela. Kunabantu ababamba iy'nyanga iy'nkunzi la bezibhadalise i-protection fee. Lezo nyanga lezo zikhokhiswe iy'mali ey'nkulu. Labo bantu labo bazi ukuthi yibona aba-right. Mase kukhulume bona sekuyi-final step le, sekuyibona kumele be-right. Aba-contribute labo bantu labo, ababonakali into mayisaqala, asizange sizwe ukuthi bahlalise emalini, kodwa bakhuluma imilomo izibe ngaka. So iyona isizwe esiyisona-ke se-South Africa. Kunabantu abenza kahle, kunabantu abahefuza iy'ndaba ko-TikTok nako-Facebook, kunabantu abahlala bechaza, amadoda ahlala elanda iy'ndaba. Singamadoda esikhathi samanje, singabantu besilisa esikhathi samanje, isizukulwane esibi, isizukulwane esikhuluma sidlula abantu besifazane, isizukulwane esilanda iy'ndaba. Asazi ukuthi le genge encane eza ngemuva yona-ke izoba njani, ngoba kuyacaca ukuthi izoba wesi. Le nto ibingekho ngathi, ibingekho ngabaculi, ibingekho about anyone, ibingomuntu obeyofihlwa, ibingabantu kade beyofihlwa nge-weekend edlulile nangolwesihlanu okuyi-Friday, igidangoma lelusiciko kade sisebenza nayo. Ukuyilokho nje, kodwa ngenxa yokuthi abantu kumele into i-attention ize kubona, kumele bekhulume something ukuze kunakwe bona, kunakuthi bathini. Yet akekho umuntu into angayikhipha yena ayiveze nje ukuthi nakho akwenzile, nakho angicontribute-ile. Because if you can't see good kusomeone, awukwazi ukumgxeka. If ungakwazi ukubona ubuhle kumuntu, awukwazi ukumgxeka. Awukwazi ukuqhamuka ngoba umuntu usubona into embi. Into elolo abantu abaningi ileyo ukuthi not even once ubani uzangubona ubuhle, but wena usebenzisa i-platform yakho enkulu ukuzogxibha amagama abantu. Sebeyekile abantu ukulwisa abantu abenza okubi, sekubhekwa nabantu abenza kahle ukuthi yini iphutha, yini ichashaza. Umndeni awukhalazi ngalutho. Abantu ade besondela abanankinga. Wena kini lapha kulo room yakho enhle, kulo ndlu ohlala kuyenhle, unenkinga wena ngoba yini lento kumele ibe ngawe, le attention kumele ibe ngawe, le content kumele ikusebenzele somewhere somehow, kumele ikusupport ukuthi wena ukhulume wathi. Abantu bayeke bonke ubuhle benza bebheke ukuthi wena uthini, usiza ngani lokho. Asikeni ukulanda
amadoda engathi siyopha ngaphansi asikeni ukulanda iy'ndaba engathi sifaka amaphetha. Amadoda alanda iy'ndaba. Sekumele amadoda agqoke amaphindi namapitikoti the way ahefuza ngakhona iy'ndaba bafowethu. Siyaziphoxa nje ngendlela esiyiphoxa ngayo. Into uma singayazi noma sibone ukuthi le ayisifaki kuse isikhathi angeke ufe ukuthi awukhulumanga. Ayikho into ezokubulala ukuthi i-trend ikuhlulile. Akumelanga each and every trend kumele wena unombele. Abantu bangakwenza abakwenzayo lokho online bezenzela into zabo. Uma ukuthi nibhadalise iy'nyanga ama-protection fee kulungile phela. Ibhadaliseni ngoba ziyathanda ukuthi ibhadale. Ziyazi zona ukuthi zibuze nibhadalelana. Kodwa lokho akusho ukuthi nihlala ni-right ngaso sonke isikhathi. Ezinye izinto kumele zinijampe nimukele ukuthi cha lokhu-ke akusikhona okwethu. And abantu-ke ithi sibayese ukuthi siba-confuse. So ngithi mina mfoka kungasukho konke okwenzayo ungadikibali. Ziyeke izinja khuzana. Izinja, imigodoyi, imikhanqala, imnqatha iyohleli ikhona. Imshobingo iyohleli ikhona ezweni. Into leyo okumele uyiphilele uyi-understand ukuthi kunemigodoyi kuleli zwe esiphila kulo eyohleli ikhonkotha. Kunemidlwane eyohlala ikhuluma ibewuza. Isizwe esiphila kuso leso isizwe sezinja. So thina siya-understand sesiyazi ukuthi akekho umuntu la eSouth Africa oyokwenza into enhle useno-social media. Kunabantu abayohlala bebona izinto ezinhle ezimbi entweni enhle. Kunabantu abayohlala bebona ichashaza. Umuntu onjani loyo? Inja lo muntu loyo umgodoyi. So ngizoyibamba lapho-ke ividiyo nje ukuthi yena ungadikibali khuzana noma yinini okwenzayo noma siphi isikhathi izinja zohlala ikhonkotha. Okuhle okwenzayo kuyabonakala. Abafuna ukubamba inkunzi yenyanga ababamba inkunzi yenyanga bebabhadalisa i-protection fee. Akuhluphi lokho. Isale kahle.